Jesu Kristu uyinkosi. Apostoli, mama mpostoli. Ndabeni yendlu kaJehova nasekhaya lezwi abazalwane bonke jikelele. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Hayi sengihobe kakhulu. Iyangihlupha-ke nokho ifoni kuningi. Kuyalena kodwa nje okubalulekile sekukuningi kuyesinda manje nakuyakabhaka. Ngithi-ake ngithula ubufakazi nje obufishane obusheshayo lapho uNkulunkulu azembule khona. Ngike ngavakashela omunye womngcwabo, elinye lelunga lethu lishonelwe umzali walo. Sahamba-ke saya kofihla, kwasho ukuthi-ke sihlukene-ke ngokwey'nkonzo ekhaya bamaRoma. Uma sifika laphana-ke ayasibeka iqoqwana lapha amaRoma ayikhonzela wodwa. Sayihlalela nje sakhona ngoba phela sizozamazisa la ekhaya, sizoduduza ikakhulukazi lo esihambisana naye. Basinika-ke ithuba ngasekugcineni, bavala bona base behamba bakhulu, kwasala abancane sathi ukuhambisana-ke nabo. Wazembula-ke uNkulunkulu sithola amathuba. Wazembula uNkulunkulu kwaze kwafika la okwathi khona mase sisemngcwabeni bangifuna nje baze bangithola. Umshumayeli wakhona wayesenginikeza ithuba nje, wathi cha, unginika imizuzu emihlanu ngibaphathele izwi. Yazembula inkosi yamakhosi. La izembule khona, izembule nami ngethuka ngoba ngakubona ukunyakaza. Emveni kwalokho kwase kwembuleka ngisho abebethunyiwe kodwa befihlile ngoba besaba, bavela bathi cha, ngenxa yeqiniso esilizwayo ukuthi kanti lisekhona iqiniso ey'nkonzweni, kanti lisekhona iqiniso elikhulunywayo. Nansi imbiko esayiphathiswa, sesaba ukuyibika ngoba sisaba amanga agcwele ey'nkonzweni ukuthi ayizukwemukeleka. Wabe sewuthula umbiko womkhuleko okufanele wenziwe ngaphambi kokubani kuyiwo okhethweni endaweni yaseDamini. Sibe phezu kwalokho-ke ngaphinde ngayingxenye nje ukuncenca-ke nabaphathi-ke njengowamakhansela ukuthi mhlambe babambe iqhaza-ke lapho balekelele. Sisephezu kwalowo mshikashika-ke ukuthi-ke bagcine-ke basinikeza usuku. Ngizwile ukuthi uxhumene nekhansela lo okuyena obephethe umbiko. Ngenxa yokuzembula kaNkulunkulu ngibonge kakhulu imfundiso, ukukhula nje nokukhuliswa ngayo yonke indlela ekhaya lezwi. UJesu Kristu uyinkosi. Ngibonga kakhulu kakhulu kakhulu, ngiyambonga uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi Baba, ngithanda ukubingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngithanda ukubonga nje kakhulu uNkulunkulu ongenzile umusa, uNkulunkulu womusa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngisuphakamisa nje uNkulunkulu ukumnikeza udumo. Bengilalele baba inkonzo yaseMafakatini. Sukele endumisweni ngimzwile uNkulunkulu ekhona phakathi kwami. Ngamuzwa uNkulunkulu ukuthi akusiba abantu laba bodwa abaculayo, kodwa khona into ekhona ekubo. Ngiyambonga uNkulunkulu. Kwase kufika ezwini, hawu baba, siyambonga uNkulunkulu ngawe. Hawu siyambonga uNkulunkulu, siyambonga kukho esizoyilandulela ngakho phambi kwaNkulunkulu, ukuthi sesizwe lonke iqiniso, yisiphi isinyathelo esisithathile. Ngiyambonga uNkulunkulu. Uze wangikhumbuza lento ukuthi-ke ubaba wami wathi wamiselwa khathi kutholwa yena. Ngibuka ezinye izinto ezingahambi kahle empilweni yami, ngaphakamisa izandla ngathi uNkulunkulu, hawu uNkulunkulu, ngiyakubonga, ngiyakubonga, ngiyakubonga. Ngasho umkhuleko ususho baba, umkhuleko ngazizwa kukhona nje okusukayo kunye. Ngiyazwa ngathi uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu okuvumbulela iqiniso lonke. Ngiyambonga uNkulunkulu okwenza ukuthi ukwazi ukukhuluma izinto abanye abantu angeke bakwazi ukuyikhuluma, kodwa wena uyayikhuluma.
Siyambonga uNkulunkulu. uNkulunkulu uzofuna ibandla elinganasihle kodwa ibandla ecoliwe kukho konke. Unebhadi kumuntu ongena ekhaya lwezi ngoba uNkulunkulu uyakhuluma usuku nosuku, uyakhuluma uNkulunkulu noma engaphumi umuntu, kodwa lonke iqiniso akukho ayoyilandulela ngakho phambi kwaNkulunkulu ngoba uyizwile yonke into. Egameni likaJesu uNkulunkulu asigcinele wena, sigcinele nomama nobabili, qhubeke nime eqinisweni likaNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Nantambama ngiyabingelela ubaba umpostoli Nsibande noma umpostoli Nsibande, abazalwane bonke basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, nabazalwane bonke basekhaya lezwi elihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, amen. Nantambama nje ngithanda ukumbonga uNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi onendodana nofakazi, hhayi ngoba kunento mhlambe ephathekayo engilethayo, kodwa ngiletha ukumbonga uNkulunkulu ukuthi ngiyembulela imfihlakalo yevangeli, ngifumane iqiniso ekukhuleni kwami. Bengibuka iminyaka esenginayo, ngibala ukuthi ngiyakholwa ngisindisiwe, kodwa bengingakaze ngifumane injula yezwi leqiniso kaNkulunkulu. Hhayi ngoba belingashunyayelwa, liyashunyayelwa bazalwane, belishunyayelwa, kodwa bengingakaze ngifinyelele kulesi sigaba engifinyelela kuso, elithi izwi lenkosi size sifinyelele ebudodeni obupheleleyo. Hey bazalwane, besilishwa leli gama lelizwi ukuthi sesifinyelele ebudodeni obupheleleyo, kodwa bengingayiqondi indaba okufinyelela ebudodeni obupheleleyo, ukuthi uNkulunkulu besho ukuthini. Sengiyabuka manje ngokungena lapha entabeni yendlu kaJehova kuyabonela noma ekhaya lezwi ukuthi ngampela uNkulunkulu wayiqonde lokho. Siyabonga abazalwane ukuthi nje siyaqoqwa, uNkulunkulu uqoqa umhlambi wakhe, ufuna sibe nomelusi esibayeni sinye. uNkulunkulu bazalwane ngiyamdumisa. Umthandazo wami efakazini bami uthi Nkosi uze ungincede ngingabuyi nemfundiso zalapho bengikhona, kodwa ngivume ukuhlala phansi. Ngizohlala phansi bazalwane entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngifunde ngifundiseke. Sengathi uNkulunkulu engangifundisa ngisho ukuthobeka, angisize. Ngicela kuye ukuthobeka nokwakhiwa kolwimi lwami, abekele ulwimi lwami umlindi ukuze ngingoni kuye, ngoba bazalwane uma usuhleli usulalela ufakazi osuke mina ngizilalela mina njalo ukuthi Nkosi, ingabe ngiye ngayiphi attitude kuwe. Ngithe mangidlulisa ubufakazi bami umuntu olalela ufunda ini ngami, ngoba lizwi lenkosi lithi siyincwadi ebhaliwe. Ngokukhuluma nje kwami kunencwadi elotshwayo. Mthandazo wami uthi ngihlale-ke bangcwele, ngifundiseke, ngibe umntwana owakhekayo nolungisekayo. Ngivume ukuthi angazi lutho, impela angazi lutho, kodwa ngifuna ukuba umfundi, ngiqoqeke. Ngiyamthanda ubaba uNkulunkulu. Siyabonga kubaba umpostoli Nsibane. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu. Ngithi angidlulise nje nami ukuthi ngibonge kakhulu, ngijabulile ukukubona emafakatini noma ungangibonanga, kodwa nje kube mnandi kumina ukuthi ngikubone. Namhlanje sengibona izwi engivele ngabona ukuthi hayi likhuluma ngawe qobo. uJeremiya chapter 3 verse 15 ngesiZulu uthi, ngininike abelusi ngokwenhliziyo yami, abaya kunalusa ngokwazi nangokuhlakanipha. LesiNgisi lithi, and I will give you keepers pleasing to my heart, who will give you your food with knowledge and wisdom. Elinye lithi, then I will give you shepherds after my own heart, who will lead you with knowledge and understanding. Siyamdumisa uNkulunkulu, siyambona ngothando lwakhe, siyabona ukuthi uyasithanda impela. Siyabonga nje, usithi uJesu Kristu uyinkosi.
sisazohlala ekhaya lezwi siyamdumisa uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba, ngiyabingelela kumama, ngibingelela bonke abangcwele entabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngibingelela egameni lomfeli wethu onguKristu Jesu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba ukuthola leli thuba kade ngagcina ukubonga uNkulunkulu ekhaya lezwi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ukuthi sisemkhosini ka-21 days. Ey'celweni zami enganginazo ngangicela uNkulunkulu ukuthi angiphilise enkingeni yama-ulcer. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ungiphilisile. Kunezinto udokotela wathi angingazidli. Manje sengiyazidla azingenzi lutho. Udumo lonke ngililetha kuNkulunkulu. Yena yedwa welapha zonke izifo zethu. Ngiyambonga kakhulu. Asikho isifo uNkulunkulu esimehlulayo. Ngiletha udumo nezibongo kuwe, ngithi uphakeme kakhulu kubo bonke uThixo, akekho uNkulunkulu onjengaye. Ngiyabonga kakhulu baba, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi babe. Ngiyabonga baba imithandazo. Ngiyabonga uNkulunkulu lakwendile nalakwendako babe. Senkhohla kubingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngisho namakwayetfo. Hayi senkhohla tifo letimcoka kanti kuhle kubingelela. Babe ngiyimangaliswa amandla kaNkulunkulu lawendile nalachubeka wende kuthembeka kwakhe. Wathi nganyelanga sinemfana wami asithembisa athi lalelani la angeke kufike isikhathi la khona nitawulamba khona, futhi mina nginguNkulunkulu angisafuni nihambe nicela. Hey babe wasitshela tinfo letinyenti. Landlini bese simo bese sithi nje kancane ngetinshwana talandlini itolo ngimkhumbuda umfana wami. Hey uNkulunkulu phela usikhulumile nathi. Wasitshela wathi futhi la kunesidingo utasinentela. Babe ngikutshela kuthi namhla ngithi 22 kodwa uNkulunkulu uphakeme wasendela kuthi lesidingo bese sinaso landlini sikhone kusivala babe. Siyayithola 25 but namhla beti 22. Last week ngistand mangikhuluma naye lo ema accounts wathi ay khola kuthembisi kule nyanga le ngani ngoba imali kude. Wende kade imangaliso nje namhla yathi yangena aba ×2 le mali. Kepha ke ngalokho imali oyingcwele usihambele embili babe, wangihambele embili wathi nje sisebenzisa nayile ngala, ungacali nje uthethe ngale lo utawukwenta ukhipha ngala ukhiphe kwe10 ukubhadale lokubhadalako, ungathinsi nayilenye le ngenile. Awu babe kosite ngishito ngamtshela lo accountant ngathi nayi imali ingena ×2. Waphuka ukuthi kwentekani, wamangala. Wase uyabuta logistics wachamuka sabuta sathi kwente kanjani imali kuthiwa kuwe ingene yaba ×2 nalomnye mdluli naye bengene ×2 bese sobabili nje nawe sabuta ukuthi hawu imali ingene yaba ×2 kini kwente kanjani thina sikahone khola futhi kude nakahle le mali nje lam17 akuvakali ukuthi kini ingene njani ×2. Hey babe uNkulunkulu uyadenda imangaliso. Nginakile nje ukuthi God will always honor our prayers, will always listen to us. Futhi ngunakile ngaye leti thembiso latendile nathi utawudenda uyatifulfilla futhi kude kube sekugcineni. uJesu Kristu inkosi babe. uJesu Kristu inkosi. Ndiyabulisa ubaba umpostoli uNsibande nomama uNsibande ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ndiyaxolisa ngokudilitha, ndiyaxolisa kakhulu. Kusho ukuthi ndibone ingathi inde kakhulu. Ndicela ukwethula ubufakazi, ngilobufakazi obuyisimangaliso. Njengasasingenile emkhosini kaJanuwari ka-21 days, ndaye nami ndabhala ezami izicelo.
uNkulunkulu wangiphendula zonke lezo zicelo endandizicelile. Kwizicelo endandizicelile ndandicelele nomzukulwana wami, ndimcelela umsebenzi wenze i-teaching. Ndimcelela nje uke esikolweni lapho enza khona ekwi-SGB post khona. Into ayenzile bavane bamqasha. Ukumqasha kwabo bamshaye nje nge-surprise ngoba akazange aye nakuma-interviews. Bavane nje bamnika ileta ngoLwesihlanu lolu. Ndiphakamisa amandla kaNkulunkulu, ndimnika udumo lonke. Ndithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Baba uSibande ngibingelele abazalwane entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ngizombonga uNkulunkulu ngeyi-18 bekuyisuku lami lokuvuma izono. Ngizobonga uNkulunkulu, bengingasakhona ukulala before na bekungalaleki, ngingasanabuthongo, ngibuka ebusuku, sengithuka ngiba nalo moya wokuthuka ngazi ukuthi kuyini lokuthuka. Sometimes enhlizweni nami ngibe nalokuthi ngibone ngathi sengizaze ngife ngingakavumi izono, nje bese nginomoya wokuthuka kulamalanga lawa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba uSibande, wangitshela ukuthi ngiyolala kamnandi ngalelo langa. Ngilala mnandi kulamalanga, ngilala zwi ubuthongo, ngilala mnandi nabantwana silala kamnandi size sivuke ekuseni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, bekungasalaleki, cha ngilala mnandi kule nsuku. Ngizobonga nje amandla kaNkulunkulu, ngizomphakamisa uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ukuvuma izono kuhle bazalwane, kunikana ukuthula, kunikana iphisi. Nje uyeva nje nina ukuthi hayi ubalula. After ngivumile izono ngikwaze nokucenta, ngacenta baze bathi abantu, hayi bo, igebhe engaka oyicentile ngelanga eli-1. Ngayenza ngilula nje ngiflex, kanti umzimba wami besuhlala upanekile, iy'nyawo zibuhlungu, ngipaneke nje ngivuke ngidiniwe ekuseni ngazi ukuthi ngidinwe yini. Ngizombonga kakhulu uNkulunkulu egameni likaJesu. Ngizombonga baba uSibande, ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyamphakamisa, ngiyamdumisa. Ngiyabonga kakhulu egameni likaJesu. Ngiyambonga uNkulunkulu, nabantwana bami abafundile last year ugrade 12 bamcedile baphasa kahle. Lo-1 umntanami wentombazane wathula nje waphasa ngebhashela, waphasa kahle. Ngiyabonga ukuba sekhaya lezwi sivikelekile. Noma isitha sithi siyahlasela sisincoba, uNkulunkulu uyasincobela. uJesu Kristu inkosi. Amen. Inkosi baba Nsibande, Dokotela, Mama Umpostoli, entabeni yendlu kaJehova, khaya lezwi. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu ophilayo. Baba ngiyabonga umkhuleko ka-May 18. Wo, Dokotela wezwi, ngo-October 23 siyobona umakhelwane indodana yakhe. Safika khona kuthiwa ayisakusangena umuntu. Ngathi kulo mama uma ekhala ngathi ngicela ukungena, ngangena ngabeka ifoni, ngabeka lo mkhuleko baba uNsibande ekhanda, ngathi uJesu Kristu inkosi. Wathi lapha sewuthi baba, abantu bayazifuna izinto zakho kodwa wena bakufuni. Wasusa isandla sakhe wasilahla phansi. Ngathi uJesu Kristu inkosi. Ngayiphindisela ifoni ngayibeka. Uma ngibekile wathula lokhu ethule ngithandaza. Saphuma nomakhelwane sahamba, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngathi ngisekhaya baba wangifonela lo mama wathi uyabizwa esibhedlela, kuthiwa-ke ezazobona isimangaliso. Ngathi manje angikho, sizohamba ekuseni. Ngahamba ekuseni baba uNsibande. Masifika uyakhuluma, uyaphila. Noma baba ahlala u3 days wakhuluma nomndeni wakhe, wabonga uNkulunkulu. Ngosuku lwesithathu wahamba. Ngithi uJesu Kristu inkosi baba uNsibande. Ngiyabingelela baba nomama
abazalwane bonke basekhaya lezwi, abazalwane basekhaya entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ndoda kaNkulunkulu esatshwa isihogo. Ngiyabingelela ndoda kaNkulunkulu ethi uma ikhuluma yenza amadimoni athithibale, athithize, aklewule, abaleke. Laze lanamandla igama likaJesu osiphathisa lona usuku nosuku, umzuzu nomzuzu. Ngiyabonga. Unamandla umkhuleko, abazalwane bewusho, kungabokeka kwabanye kungazuthi yinto nje, kodwa kwabaqondayo unamandla. Angijwayele ukufakaza bazalwane bami, kodwa ubufakazi phakathi kimi. Enhlizweni yami ngibizwa abazalwane befakaza ngoJesu, ngithi impela kunjalo. Ngiyabonga bangcwele, ngiyabonga baba, ngiyabonga ma. Usasifundisa nezifundiso njalo ngoLwesine singomama. Ngimbonile-ke uNkulunkulu, ngizokusho ukuthi emakhaya ethu ukhona usizungezile ngemuva nangaphambili, wabeka isandla phezu kokuphila kwethu. USathane uyasifuna usifuna eringini. Kodwa indoda eyafa esiphambanweni, indoda yaseKalvari ime ithi, bheka mina ngingumalusi, ngihamba phambi kwezimvu, zona zingilandele ngemuva. Angenzela uNkulunkulu kona izolo, kuyamangalisa. Isitha besithi siyaqeda ngomzukulu wethu. Ukuthi sihlasele kanjani azange size sibone, simuzwe nje sehayiza ephuma emotweni. Ngifika ngiphuma emsebenzini ngoba uyathanda ukuthi ahambe nabangihlangabezayo. Bazalwane, uma ephuma kusho ukuthi wawa, ingane yavele njena yakhala lento ongayazi, yayetha, waqonda weqa ngamemeza. Ngikhona lapha ebaleni, umkhulu esambambile, ngamemeza ngathi Jesu Kristu inkosi, ngathi lekelela, yehla ngamandla Jesu. Samthatha bazalwane, sambeka embhedeni, uyakhala, akakwazi nokukhomba. Siyahlawubisela, ngakhuleka, ngavula umkhuleko wama-Romans 10:9, ngambeka endlebeni, walalela, ngasho nami. Linamandla igama likaJesu, linamandla igama likaJesu. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba uNsibande Mpostoli, ngibingelela umama, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngibongelele ekhaya lezwi. Sacela ukumbonga nje uNkulunkulu kakhulu ngemisebenzi yakhe eminingi ayenzile empilweni yami. Miningi kakhulu, kunobufakazi obuningi, kodwa ngizoshiya nje obuncane ngenxa yesikhathi. Ngeyi-30 November ekuseni ngemsebenzini sawa netekisi yarola nathi, kodwa akhona oyedwa owalimalayo nowalala esibhedlela kuze kube manje. Ngiwabonga amandla kaNkulunkulu nothando lwakhe nomusa wakhe. Waphinda futhi uNkulunkulu emva kwephasika wangikhipha emsebenzini bengusebenza, wangifaka omunye umsebenzi. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, kuningi kakhulu uNkulunkulu akwenzile empilweni yami. Ngiyamphakamisa baba uNsibande, siyambonga uNkulunkulu ngawe, usikhulekela, usifundisa ngeqiniso elisuse emhlabathini lisifake ezulwini. Sithi baba qhubeka njalo, uma isibindi uNkulunkulu akugcine, akuthwale impela, ungagudluki la uNkulunkulu akubeke khona. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kumkhulu, ngibingelele nogogo uMaMnzibande nabazalwane bonke abasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, nabasekhaya lezwi. Ngithanda ukudlulisa nabufakazi. Kuqala unyaka ungena emkhosini ka-21 days,
ngangena ngicela uNkulunkulu ukuthi angisize esikoleni, angikhanyisele ngibone. Ngaphuma emkhosini, ngawubona nje umehluko awukhona empilweni yami. Ngase ngithandaza nsuku zonke uma ngilala. Umthandazo wabaseRoma 10:9. Ngicela ukuthi uma sengibhala uNkulunkulu ahambe phambili. Ngempela wangenzela umusa. Izolo ukuphuma esikoleni iphumile imiphumela yabafundi. Ngaphasa ngamalengiso, ngaphuma position 2 on distinction wesiZulu. Ngaze ngathola isitifiketi. Ngiyambonga uNkulunkulu, umuhle, uyasithanda sonke. Bazalwane, uNkulunkulu ukhona ngempela futhi uyaphila. Uma ukhuluma naye, uma ukhala kuye uyakuzwa. Asiphendule isicelo sakho. Ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kuBaba uMpostoli nakumama. Bingelela kubazalwane ekhaya lezwi. Bingelela nakubazalwane entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngithanda ukumbonga uNkulunkulu ngezimfundiso esizitholayo kuwe Baba. Nasengqondweni yami ngiyaqaqelwa ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi ngihambe kanjani. Ngiyabonga kakhulu awompostoli ngezimfundiso zokuprofetha nangezilimi. Indaba yezilimi ibingidida kakhulu, kodwa manje sekuyacaca ukuthi kuhamba kanjani. Siyambonga uNkulunkulu ngawe Baba, wena uzinikele ngale ndlela ngezimpilo zethu. Ngathi uNkulunkulu angangisiza nami ukuthi ngikwazi ukwenza lokho naye angibizele kona. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele uBamtsibande noMamtsibande. Ngibingelele ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngibonga uNkulunkulu. Ngicela ukuletha ubufakazi. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu ngendlela angisiza ngayo, asebenza ngayo nasempilweni yami. Bazalwane, kade ngiseGoli ngama-Easter ngisenkonzweni. So mangisenkonzweni kusho ukuthi ngicabanga ukuthi bekuwumgqibelo, kwakuSaturday ya ngalelo langa. Ngathi ngihleli nje enkonzweni ngivele ngibone umbono, ngihleli kukhonzwa. Ngibona umbono, ngibona amadoda ephethe ibhamu kungathi arawunde umuzi la esikhonzela khona enkonzweni. Hayi, ngithuke bese ngivula ngibheke, vele ngangibhekile, ngibheke ngiqalaze. Bese kuba ne-voice esho ukuthi khona abafuna ukuhlasela. Kusho ukuthi ngiphume ngihamba ngotshela udadewethu, ngoba umuzi kadadewethu loyana ebesikhonzela kukona. Kuyakhonzwa vele khona egcekeni, kunenkonzo khona egcekeni. Ngitshela usisi, athi usisi naye ufikile lowo mbono kuye wokuthi kukhona abafuna ukungena bezohlasela enkonzweni. Hhayi, sithi sisakhuluma kanjalo kuqhamuke nomunye usisi esikhonza naye athi naye kuye lowo mbono ufikile. Hhayi,
Ngicabanga ukuthi sababathathu noma sababawu-4 lesibonelo mbono kwakhulekwa-ke bazalwane. uNkulunkulu emuhle nje, akuzange kwenzeke lutho, kodwa kushuthi usathane nje wayefuna uku-attack-a, efuna ukuthi abazalwane behlukumezeke ngokuthi kungene iy'gebengu zisilimaze, mhlawumbe zenze noma yini ey'funa ukuyenza, kodwa ngibonga uNkulunkulu ukuthi sakhuleka, akwangenzeka. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Muhle kunomlayezo omncane engicela ukusenda. Ngiyacabanga ukuthi uzobasiza abazalwane. uJesu Kristu uyinkosi.